Bantu abadala siphela ukulungiswa ngalempilo. Thina asinokwazi ukuthi sithule sonke isikhathi. Uma kunokuthi sizokhuluma abantu abadala bayasithulisa. Indaba endala indaba lilisa umfelokazi. Besinokwazi ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili namhlanje indlela siyithathisa kwaziyo ukuqeda ngempilo yomuntu ngokushona kwelanga. Bantu abadala siphela ukulungiswa ngempilo. Lempilo beyikade isimele endleleni, namhlanje sesimelwe ngabantu esiphila nabo emndenini. Impela inyanisi kufunga omdala emsamo athi angekho ozophumelela kulo mndeni ngokukhanyisa amakhandlela amathathu akhanyisela abemndeni ababala amagama bafake embizeni zokuqapha abantu. Bantu abadala siphela ukulungiswa ngalempilo. Mina benginokuthi mangikhula abantu abadala bazongikhomba indlela bebakade bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Abaphambili ngibona bangibonisa ukuthi icebo lokuphila lisekho emhlabeni. Bekungenani sibonisane thina basha ngoba abantu abadala banokuthi ngokushona kwelanga bafuna ukuqeda ngempilo zabantu abasha. Sengisho ukukhanyisa amakhandlela, sengisho ukundiza phezulu kundlule ekukhanyeni kwelanga, kundlule ekukhanyeni kobumnyama. Kanti labantu senzeni kibo? Bantu abadala siphela ukulungiswa ngalempilo. Mina benginokuthi njalo ngikhulekele ukuthi wonke umuntu makaphumelele. Kepha kunomuntu okhuleka isikhathi esingagcina khulekela ukuthi umkhuleko wami ungafiki komdala wezinsuku. Bantu abadala siphela ukulungiswa, kanti senzeni kulo mhlaba? Indaba endala impiko abadala ikhalisa umfelokazi ahlele emsamo athi mina ngikhuleke kwaphela isikhathi esiningi. Abaningi bafuna ukunyiza namhlanje bangibiza ngomthakathi, kanti ngenzeni kulo mhlaba mina? Bantu abadala siphela ukulungiswa ngale ndaba. Lena impiko abadala bafuna ukuyikhuluma emsamo. Manje kunalogogo ongafuna ukubakhulula uthi mina ngashona ngidlozi enobuhlungu, ngashona ngidlozi engakutholanga ukuthula. Namhlanje ngifuna ukungiphahlela ningishisele impepho, kepha ninginikanga ukuthula. Benikade ningibiza ngomthakathi ekukhuleni kwami, kanti yini ubuthakathi emhlabeni? Bantu abadala siphela ukulungiswa ngale ndaba. Angiyona imbongo ekwazi ukufakaza ngobudala nangobuncane bempilo. Ngingile mbongo ehluleka ukuthula. Sibude phowe.